Sinibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV. Ngethemba ukuthi umbukeli uyaphila. Nikhuluma lapha noPhumlani wakamhlongo. Sisendaweni yaseNtshawini eWard 14 mangaphosisi kunjalo eWard 14 eNtshawini eStenga. Ngizela ngodaba nje umfowethu angizodlulisela kuyena imic asitshela ukuthi ubani udaba lakhe luthini. Kodwa singakadlulilike lapho babukeli bethu sicela ukuthi ningakhohlwa ke ukuthi nenze sure ukuthi niya subscribe ukuze wonke umsebenzi wethu ukwazi ukuhamba ufinyelele noma ikuphi la odinga ukuthi ufinyelele khona, uhambe ufinyelele zonke izinkalo ukuze bonke ababukeli bethu bethembele kuthina ngoba sisuke sinamehlo namadlebe ahamba umhlaba wonke njengoba sikwazi ukutholakala nako UK nako England. Sesinezibukeli nje zethu esixhumana nazo ezikulawo mazwe. Sibonga nje kakhulu lapho mama lapho eEngland kunomama Ones oke asize nje kakhulu omunye usisi lapha esanda ukuphuma kuyena. Sibonga nje kakhulu lapho mama nakwabanye nje ngenze ngibabale. Siyanibonga nje kakhulu babukeli bethu, sicela niqhubeke njalo nokusupporta. Isupport yenu ikhombisa uthando, iyona esilekelelayo ekuthini siye phambili since singathathi entweni. Ukusilekelela nje ngosubscriber ni like mase niya comment ukuthi nisifundise ukuthi ikona kuphi lo esingenzi khona kahle nala senza khona kakhulu ukuze sithi ukunciphisa kancane. Sibonge nje babukeli, sidlulisele kuBhuti anibingelele mase sizotshela nje igama mase siqala istory sakhe. Siyabonga nje mfowethu. Yebo ngiyanibingelela babukeli. Usiphiwa kaZungu lo khulumayo eWard 14 eLloyd eNtshawini. So ngize ngacela nje kubafowethu ukuthi bekwazi ukungisiza ngoba sibona ukuthi nathi udaba lethu lolubi kakhulu. Sihluphekile sabahlali bakhona la eNtshawini. Asinandawo ngisho ukuhamba, sivalelekile singazi ukuthi sokhuluma sisizobani ngasiphi isikhathi ngoba sesihambe indawo eziningi. Ibisho nobaba uMpanzi ikhansela la khona la lapho kwaMntambo ikhansela la khona la endaweni nalo sesilibekele kaningi sitshela ukuthi mhlawumbe khona la esosizakala khona, kodwa sibona konke kuthulekile nje. Lo nyaka lo singenandawo ukuhamba, size sayivukela uphawini ehlathini uhamba kanzima ungahambi ngishibhala. Saze sacela ke sakhuluma nabafethu ahlangana nabafethu ukuthi cha ngoba akukho kusalungile kwamanje ngoba yonke leminyaka le 2 years wonke ophelayo umuntu azi ukuthi akanalutho nje okuyikona kona okhulumekayo ngoba asazi ukuthi sizocela bani siphethe sizobani. Okay, no ngiyabonga nje kakhulu mfowethu. Babukeli bethu njengoba umfowethu esachaza ukuthi ke unodaba la ekhaya ngibonile nje masingena ngicabanga ukuthi sisazovela kuleyo ndawo esazosilandisa nje isitolo sakhe. Indawo nje yokuza la uyabona ukuthi lento akhuluma ngayo nje bathi nebhala alihambi. Kunenkinga nje yokungena, ayikho indawo yokuhamba, shiya nje eyemoto eyokuhamba nje nangenyawo kunzima kakhulu. So besizocela nje ukuthi mhlawumbe umfowethu asichazele ukuthi njoba indawo yokuhamba ingekho mfowethu nifike nini kule ndawo, seninesikhathi esingakanani nikhona indawo since nafika indlela ibingekho yini, kwenzakalani makuthi ike yabakhona usilandise nje story mfowethu. Ngiyabonga. Sifike lana ngangena 2 years mina ngo1978 mangaphosisi mhlawumbe 45-46 years. Indawo yayikhona la kamakhelwane wami ngoba sakhula vele nathi isingane sazi ukuthi driveway eza khona egcekeni ekhaya. Ngisho imoto bengena kungena nkinga, kukhona abazali bala ekhaya nabazali bamakhelwane. Kuhamba kwashintsha nje emva ka2 years ukuthi indlela isekho ngoba sekhule thina bantwana abazali bengasekho ekhaya namakhelwane base besivalela ke indlela. Ngikhuluma nje kuyimanje indawo esivulile ayihambi ngisho ibhala, umuntu omdala angeke ehambe nangephutha kuyona, inethile inganethile ngoba iyiwa nje. Ebese kudinga kakhulu besicela usizo olunye oludlulele lokho ukuthi usizo kanjani masikwazile ukuthi sithole idriveway yasekhaya noma sithole lo mgwaqana kumncane ongathi ukwazi ukuthi ungena imoto noma ngakuthiwa kuvela umkhuhlane sikwazi ukuthi sisize umuntu wakwethu ekwazi ufinyelela egcekeni ekhaya. Okay, ngiyabonga mfowethu. Mangithi ngiyabuka nje kule ndledlana esihambe kuyona sizakala kunendawo umhosha ngathi uthi uyabona ukuthi kuyi-channel yamanzi. Mhlawumbe le ndawo mfowethu mangayichaza nje ngoba iyona ndlela isebenzisayo njengamanje. Banethile ke izulu lapha akaze kwahambeka ngephutha ngoba size sizame ukocela kwezinye indawo kamakhelwane nakhona ke la isigcine sesinqatshelwa khona
ngoba imvula beziqalile nje lonyaka hayi sisebenzisa le ndlela nje basizamile ukuthi sivulele uphawulo kuveta negcwala amanzi nje emhosheni ukuthi ungaze ugcina usugumula ngisho icathulo noma ugumule ngisho ibhloko uma ufuna ukuwela khona ngoba amanzi nje kwaba umhosha nje esingawazi wawuqhamuke kanjani phela indawo bingasasebenzi. Mhlambe mfowethu into njengoba usho ukuthi nanihamba until umakhaya wacala ukuthi hayi siyavala into ebayimbangela noma eyaba umthelele ukuthi kuze kuvaleke. Yebo ngibuye futhi cha lana umakhelwane njengoba sikhule vele indlela siyazi ukuthi iyona ayikukho kwakutheni mhlawumbe okaxatshwana khona kwaze wagcina kubekwana izandla nomakhelwane. Umakhelwane nje kusukela ekutheni lihambe ubhuti omncane wala ekhaya wakhuluma ukuthi umzimba wajika egcekeni lakhe kubo sibe sesixoxisana ke nodadewethu ukuthi cha akusale sekuthengwa leyo mbuzi ihambe yikuyena umakhelwane sayithenga imbuzi evumelene nezinduna ukuthi sizoyithola indlela yokuhamba. Sithe mase sithengile imbuzi sayihambisa waxhumana nezinduna wathi no ayikho indlela ezinye induna ngasezona lezi sayiletha imbuzi base besivala lapho ke nje kuze bemanje ke bathi abafuna elutho ehlanganisa nomndeni wakaZungu asilazi ke linye icala esinalo ngaphezulu kwaleyo kho. No ngiyakuzwa nje mfowethu akuyinto ebhlungu kakhulu ngoba mawuthi uyalibeka udaba lakho uyeza ukuthi kunomfowethu owadlulayo inkinga zaqala lapho. Emva kwalokho kushithi nathi senigeza igceke kwase kungasavumeleki ukuthi niphinde kuhanjwe ya akuyinto ebhlungu kakhulu mfowethu ngoba ngicabanga ukuthi nangokwesintu vele leli qiniso lokugeza iqinise nalenzayo. Siyabonga nje kakhulu mfowethu ukuthi nasenza isintu ngoba kuyinto ebaluleke kakhulu leyo noma sekungaba nje nobhlungu umakhelwane kodwa naligeza igceke nayenza into efanele yenzeke. Siyakubonga nje kakhulu lokho mfowethu uNkulunkulu alibusise kulokho. Ngicabanga ukuthi babukeli kwethu mhlawumbe into esingasizana kuyona mangithi ngiyalibuka udaba selidinga bona obaba ake ababiza umfowethu ukuthi uke wadlula kubona njengoba usibizile umakhelwane okay fine sayibiza yaluza udaba lakhe ulibekile nezathu zakho uyayibeka yipi mhlambe iplani noma mhlambe umbono onawo enye into engenziwa njoba kwakuke wathinta namakhansela inkosi mhlambe esingathi masisondelana nabo noma sibabiza besondele kuthini ukuthi iluphi udaba esingaqala silibeke mhlambe indlela osunayo esingenza ngayo mfowethu. Ngibonge futhi shuthi indlela mina bengibona kuyiyona engase iqede wonke umsindo ngoba njoba sasicelile nje naseqaleni ikona ukuthi kutholakala indlela umgwaqo oyemgwaqeni leyo idriver ezekhaya ukubona ke mabevuma mawuthi abavume kunale yesizulu endala benginesicelo ke nakuyona ukuthi mangenzeka ngoba phela sesiphethwe obaba nabantu bamasipala yabo sobaba bethu ukuthi besivuleleke indlela idriver yeyangala mawuthi bayanqaba nale ibona sebengayibona ukuthi ime kanjani yona le yabo ngoba phela siphila emhlabeni akona wethu sodwa lo mhlaba esibona kuyaboniswana kona isicelo nje bekuyileso ukuthi sebengasibona wona ukuthi mabesibonelele ukuthi ngabe iyona le noma besivulelele nake sikwazi ukuthi nathi sifake leyo motshwana mase mhlawumbe ngoba phela kuyazanywa nengane ziyazama sesithola kuyimotwana siyogcina senza kanjani ngoba akho driver akuhambi ngisho ibhala kwathina futhi asihambi asenzi lutho nje sihlalele nje emakhaya sikwazi ngisho ukwenzani noma semadrobheni makuthiwa kuyanetha awukwazi ngisho ukuthi ubuye nezinto ezisindayo kule ndawo esihamba kuyona njengamanje. Ikhansela lami ke njoba ngaqala lolu daba ngangithi ngiqala nalo bekuliya libamba ucingo inamba engayazi kodwa eyama libambe layibamba kanye nje lathi likhulumile nabakamasipala angolikhumbuza ngakusasa ngithe mangithi zama airtime la nami ngalawo masentshana nami ngalifonela more than 100 times ngosuku nangakusasa ngaphinda ngaze ngagcina ngikhohlwe ilona ngaphinda futhi ngibona ukuthi ngeke ngiphinde futhi ngimfonele ngazama mayibuka inamba shuthi uyayibona nje ukuthi yami ibeke eceleni yabo kodwa ezinye inamba engazazi uyakhona ukuthi eyibambe ekwazi ukukhuluma ngendlela akhuluma ngayo. Hayi bafowethu ngiyacela ngibonge nabafowethu abafikile bezozama ukungimisa isibindi kulolu daba engikucelayo ngoba ayigihlulekile yazi ngithi mangilala ngiphenduke ebusuku ngibuza into eyi1 ukuthi nginezingane
nabasebenzayo. Mase kuthiwa ingane ithi ifuna imoto ezozegcekeni sobe sehambaphi, akukho futhi usengashiya ekhaya kwakhiwe kanjena nabazali bethu basipha lo mpheme ukuye sibona njengamanje sambisa ukuthi indawo ayikho. Yikho sithi ngize ngathi akwengiceleke manje mhlawumbe ngaphumelela ngelinye ilanga, indlela nje kuphela hayi okuyi. Kuyimanje nansi indlemile sishoda ngisho nandawo ufaka isayila cement imaterial ingene, ayikho indawo ngala le ndawo engala isicelile kumakhelwane, indawo uthi uhambe wena mawuye esitolo hayi eSteng. Lena akayikwazi ngisho ungena ibhala, ngeke uthenge wardrobe usuke nawe edrobheni uthi uzohamba kuleli hlathi, uyothi uyafika lapho wardrobe usuhlikizekile sebelule wardrobe manje nembhede. Kuyimanje nje sifuna ukuthenga something, asikwazi ukuthi sokwenza kanjani, soyifaka kanjani izinto ekhaya. Babukeli bethu siyabonga nje ukuthi nibe nathi silalele udaba likananga umfowethu olubhlungu kakhulu lasentshaweni endaweni yaseLloyd Ward 13 Ward 14 I mean, ephethwe ubaba ukhansela uMntambo. Siyacelela nje baba wami khansela, umfowethu uthi wakhuluma nawe, ngiyazi ukuthi istory masifika sobe singasisha sobe singaqala ukufika kuwena. Nobaba inkosi yethu lapha uDube mhlawumbe bayikhona indlela angangenela ngayo, ngoba ngicabanga ukuthi kwabafikayo bayibona indawo ukuthi injani bangafike bayibone. Kodwa umfowethu njobe sechazile kade simbuza ukuthi ke ikhona indlela noma iplani nabaseyibona ukuthi ikhona indlela abengenza ngayo. Uyachaza umfowethu ukuthi no, ikhona indawo la esahambe khona esazozama ukuthi sinibonise ababukeli bethu indawo ahamba kuyona njengamanje ukuthi ikanjani, and futhi kuyiyona ndawo anombono noma ane-suggestion ukuthi kuba yiyona ndawo abayisebenzisayo for ukuthi kube ne-driveway yasekhaya. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu ukusinikeza indlebe. Sithembe nanokuthi amakhansela ethu ubaba uMntambo uzwile, ikhansela lase Ward 14 entshaweni eLloyd. Siyabonga nje kakhulu baba, ngoba lo msebenzi wenu nguthunyelwe uNkulunkulu. Siyazi okunye nikuthola kunzima, kodwa uma uneokholo unokubelivela ngaphakathi ukuthi you can make things happen. 2026 we are approach njengamanje, so imsebenzi ngicabanga ukuthi lona thuba leli baba unenhlanhla ukuthi kuqhamuka into enjengale ongakwazi ukuthi uyibonakalise kuyona. So siyacela ukuthi ke uNkulunkulu asebenzele kuwena, aveze amandla akho onawo nomphakathi ukuthi uzothembela kuwena nangelinye ilanga. Siyazi ukuthi akusona zonke izinto ezifika zibe lula ekuthenini nikwazi ukuzenza, kodwa baba siyathemba ukuthi uma unoNkulunkulu ayikho into engekenzeki, ngoba konke makunoNkulunkulu kupossible. So siyacela nje ukuthi uNkulunkulu ahambele enhliziyweni yakho baba, mhlambe nazi induna zisize nama ward committee asize bafike nje babuke mhlambe indawo ukuthi ikuphi okungenzeka kuloko asekushila umfowethu, ngoba akufani nomuntu ofika nodaba kodwa isolution engenayo. Umfowethu ufikile nodaba olihamba nesolution phakathi, ngoba masithi siyabuka noma ngahamba noma ngikuphi kodwa kunezimo ezingesoze zenzeka nangelinye ilanga, ngoba bafowethu akulula ukuthi umfowethu sengasuka ena 46 years kule ndawo ahleli kuyona, abazali bakhe badlulela kuyona, bayichaza nje story, ubaba wakhe wadlulela, umama wayedlulela, almost umndeni wakhe udlulele kuyo le ndawo. So indawo ababukeka more like imsinsi kuyona abakuyona. So kumele ukuthi egcineni kugcine kune access, ngoba mangase kuthiwa kuyenzeka isimo njengamanje angazi nami umbukeli ukuthi kuyoba njani nokuthi kungenziwa njani. So besicela ukuthi ke kwabasemagunyeni nithumele eningabathumela ukuthi nibone ukuthi ikuphi okungenzeka kuloko sekushiwo umfowethu, ngoba unasi isombululo and engicabanga ukuthi singenzeka and ngeke sikhiphe ngisho okukhulu okutheni, ngoba ukufika kwe-TLB lapha bakwethu ngicabanga ukuthi ingavula umfowethu ke wachaza nje engazi ngoba ababukeli bazwile esho ukuthi kule ndawo indawo nje endala, ayinalo ngisho ipipe phansi, ayinazi intambo kagesi, akukho ngisho isigcobo esihamba phezulu, indawo nje empumpununu ekungahambeka kuyona eyake yasebenziseka ngaphambilini eminyakeni eminingi edlulile ekutheni nikwazi ukuhamba nemoto kuyona, kodwa kuhamba ngokushintsha kweminyaka isimo sezulu siyaguquguquka kwagcina kuyilento okuyiyona. So siyacela kakhulu ke nina basemagunyeni ukuthi ke nilekelele nangu umfowethu la udinga nje usizo kunina, ngoba nje bese sibizile ingoba engasazi ukuthi uzothathani ahlanganise nani. Nathi ithemba lethu likunina, kodwa akukho okungenzeki masinoNkulunkulu. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzohambela kunina
akhulume nani ukuze nomuntu ethi mayicabanga ukuthi ngonyaka ozayo konje ngizokwenza njani umbuzo usheshe uyiphendule wona kuqala ukuthi kwenzakalani. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu sisazohamba ke sibone indawo la ukuthi imi kanjani ubhuti la esihambe khona siza la nala asuggesta khona noma acabanga ukuthi kungayindawo enhle noma engcono ukuthi kube i-driveway eza la ekhaya. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu. So on babukeli bethu sizoke siveze nje mhlawumbe la indlela eke yahamba khona ngaphambilini ikhamera nje uzokuveza nje intshontshe la isivezela ukuthi indlela nayithi imoto noma nibona imoto edlule babukeli ngicela ukuthi nibonile kancane na udriver uyayikhomba nje ukuthi ngangiyindlela ngihamba la. So kwahamba kwacaca ukuthi umakhelwane akasakudingi lokho nawo nje umgwaqo lapha ukude nakakhulu babukeli bethu okuyinto ebhlungu nje kakhulu nalo nocingo olufakiwe uyalibona ukuthi lolu cingo olufakile mbukeli lisuka esigcobeni lifakwe nje ukusuka esigcobeni lesiya sika gas siya kulesi sigcobe ngathi siketukile kancane uyabona nje ukuthi into encane temporary ebekiwe nje esikhashana for ukuthi kwenzeke lento le ebedinga ukuthi kwenzeke. Iyona ndlela ke le esisebenzisayo njengoba sesihamba nje sesiyaguduka ke manje iyona ndlela impela le ekuhanjwa kuyona babukeli bethu bakwaDukuza TV. Nanku-ke lo muhosha kade ngikhuluma ngawo abafowethu sebaze bazama ukwenza ama-steppies yiwo lo muhosha lo njengoba nibona babukeli bethu makuletha imvula-ke la uyabona ukuthi indawo yey'channel yamanzi akuhambeki akweqeki nje besho nje umfowethu hey washawa ngisho nayinyoka la uhamba kuleli hlathi uyabona makusebusika nje amazolo ekhona ungaphuma umanzi te kodwa ke besithemba ukuthi uNkulunkulu uzothambisa inhliziyo zabo benza kufanele abakwenza.